Kube kuhle kodwa kumculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose ngesikhathi ewina indondo phesheya kwezilwandle, okuvele ukuthi-ke indondo yesibili. Simbongele-ke uKhuzani laphana-ke ebethathe uhambo key'nsukwini ezedlule elibangise khona lapha phesheya e-Los Angeles-ke, ehambisana-ke nabaphathi benkampani yakhe laphana-ke, wabuya-ke nendondo-ke ewinile. Siyambongela kakhulu-ke umculi kaMaskandi-ke, ubonakala-ke edlondlobala nosekezingeni impela, efike wamela lapha i-Afrika. Agcinanga nje umele i-South Africa nomzansi kuphela wonkana, kodwa umele nje i-Afrika iyonke yonkana, ngoba bakhona nabanye kade enominethwe nabo kulezi ndondo, kodwa-ke wabuya umfuka Mpungose-ke. Siyambongela kakhulu-ke uKhuzani-ke emele-ke umculo-ke kaMaskandi nabaculi nje base-Afrika bonkana, ngoba bakhona nabanye omanyazi base-Nigeria, base-Congo, ukubala nje abambalwa. Ubuye nayo-ke uKhuzani kunegidigidi-ke ey'nkundleni zokuxhumana, abaningi bembongela, abaculi, abalandeli bamaskandi, abezemsakazo nabamaphepha nasemaphepheni. Uyabonakala impela umfoka Khuba, bembongela-ke bemthakasela-ke ngentondo-ke ayiwine khona phesheya kwezilwandle-ke, okuyinto engandile bani. Sikhumbula-ke futhi ukuthi kwavela lapha ku-inthanethi abanye kade sebephequlula ukuthi hhayi, ubani wakwayiwina, besho ubani-ke lo umfana kaMamkhize, bethi wakwayiwina u-Andile Mpisane ngo-2020. Engicabanga ukuthi-ke lokho akubalulekile. Okubalulekile manje ukuthi simbongele uKhuzani, singabheki ukuthi uyena uqala noma akuyena uqala noma ukhona wakwayiwina. Cha, asibongele nje iqhawe ngenhliziyo ezimhlophe, nezingenanzondo, nezingena bala. Simbongele mfuka, simbongela kakhulu uKhuzani mfuka Mpungose, idlamlenze, njengoba-ke sazi futhi ukuthi kulindeke ukuthi akhiphe i-albhamu kuyona le nyanga-ke esiqalile kuNovemba. Ulindele ukuthi akhiphe i-albhamu. Abantu-ke abayibheke kakhulu nje bakwazi ukuthi makuyizona ley'khathi zonyaka, bonke-ke abantu basuke bethe njo kwiqhawe, bebhekile ukuthi-ke ngabe lisiphatheleni, njengoba-ke uMthandi lesiqalile-ke naye wakhipha i-EP, okuyibona-ke abaculi-ke abaphezulu ngempela ababhekiwe, uMthandeni noKhuzani. Sekuqalile-ke uMthandeni wakhipha i-EP eney'ngoma eziwu-4. Kulindeke uKhuzani sikhiphe i-albhamu nongakazi ukuthi iney'ngoma ey'ngaki. Sibongele abaculi bakithi, sibabongele ngempumelelo yabo uMthandeni noKhuzani, ukubona abaculi abaphezulu kuMaskandi, asebephumelele noma abakezingeni eliphezulu. Mfoka Khuba, siyabonga. Kusho mina-ke uGzakes, omele-ke iGzakes Media 24 hours. Sibika izindaba ezisematheni, sithatha sikubeke. Awusuka madoda.